Sisaqhubeka nokuqhakambisa izinsimbi zomculo zakuleli zwekazi ukubungaza inyanga yobu-Afrika njengoba kusasa nje sizobe sibungaza usuku lwe-Afrika. Ezinsimbini esayitholile okwamanje kugqame uMakhweyane. Namhlanje siphuma ngodlalwa ngumama uLathozi Mpahleni owaziwa ngelikaMadosini. Waqala ukucula ngeminyaka yo-1974 kufilimu eyabibizwa ngamaXhosa. Ushaye izinsimbi eziningi-ke zomculo okukhona kuzo umhubhe, uhadi kanye nesitolotolo. Uke wenza izingoma nomculo waseBritain uPatrick Duff, wadlala noThandiswa Mazwai kanye noLungiswa Plakis. Khathi ufundiswa Mhlekude noLwandile Mbulali bezindaba ze-SABC bemvakashele nyakenye, isimo sasingesihle kahle ngokwenhlalo. Mbukeli, usale kahle. Uthando luphelile.